Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV 2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela uba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika silapha enduduzweni eMlazi, lapho sike sabona khona amalunga e-MK Party ephethe izinto zokuklina, ephethe amafosholo, amabhala nazo zonke izinto ehla enyuka lapha. Wena-ke okwakho nje ukuthi awukubuke lamavidiyo alandelayo. So-ke futhi sibuye sizame ukuthola ithuba lokuthi-ke sikhulumisane nalamalunga akathi ukusichazela ukuthi enzani la. Awu-enjoye-ke lamavidiyo alandelayo. Aninamanzi ngithela umgqibelo. Yeah, ngoba singenayo. Yikuphi othumba ngaphandle? Akhona ngaphandle la. Yebo, Kungaphi? mawushona ngale. Aha. Ngalaba. Kungakhona. Cha bengibuza nje baba ukuthi kungakuphi kothumba yona indawo ekude. Njengoba-ke nizibonela-ke emavidiyweni, ividiyweni yakho yiyo-ke le ndawo le enduduzweni lapho kuhlala khona abantu abangaboni nabakhubazekile. Museyibuka-ke le ndawo njengoba ingahlanzekile neze neze ukuthi ingahlala umuntu, okusho khona ukuthi uhulumeni akasayinakile le ndawo. Awuyibuki nje ama-MK azoyiklina le ndawo. Ake sibuke okulandelayo. You were fit. So what you know? Ay, bo. Bo, es que dice que no se saque la cara de política. Le es un chiste solo para el tiempo. No se tenga miedo a la.
bangazivula kanjani ukuthi zivuleleke ukuthi ukwazi ukungena i-wheelchair. Kungagcini nje kuwukuthi kungena mina ohamba ngey'nyawo ne-wheelchair asakwazi ukungena. Ngoba le ndawo phela abantu bahleli lapho. Ya sifikile-ke la siwomama safike saklina bekuyinkinga nje la kungcole indlela eyisimanga. Nakho-ke umsebenzi wethu sesizamile iy'ndonga sayiklina sayiskrabha. Akuseyona lento ebekuyiyona sazama saklina somama saklina bekuyinkinga nje. +4 Phungulwa Zone omama bakhona laba kade benza la ishawa le bekungangeneki inkosi yami. Kodwa sesizamile saskrabha phansi saskrabha ney'ndonga. Akusafani ngendlela ekade kuyiyo lana-ke siklinile nakhona ila ekufanele ngabe bachamela khona but akusasebenzi-ke kodwa sethe babeka ama-wheelchair abo angasasebenzi so sesiwabekela indawo yakhona lana. Nama-toilet amanzi sizamile ukuwavula aseyaflasheka. Akuseyona lento ebekuyiyo sekuklini. Sesizamile sisebenzile inkosi yami. Sibonga nje ukuthi kwenzekile wahlangana saklina somama. Hayi cha kuyabonakala ukuthi hayi nami ngathi ngingayibona le ndawo hayi impela hayi ngiyibona isibukeka kahle nje. Usungama nokuma la. Lezi iy'gubhu abay'bekele bathi babephelelwa amanzi. Izona bathatha khona la manzi ngoba isikhathi esiningi bahlala bephelelwa amanzi. So lezi iy'gubhu izona bay'sebenzisa basebenzisa amanzi-ke akhona kuzona baphinde bayigcwalise futhi uma esebuyile. Kuye kwaba umcabango womama laba be-+4 Phungulwa Zone. Khona ilide bekhona esinayo la kwi-+4 yasibona ukuthi i-suggestion kube yikona ukuthi sizobaklinela laba abangaboni nabakhubazekile abahlala la cause indawo abahlala kuyona ayibukeki impela nje. Uyena-ke wacabanga ukuthi size sizoklina. Senibingelele kwikhaya TV2. Sila enduduzweni namhlanje lapha omama bebezoklina indawo yabantu abangaboni nabaphila ngokukhubazeka. Lana njengamanje ukhona usisi omunye womama umile lapha phambi kwami ozoke ayichaza ukuthi ubani ngabe babekuyini la. Sawubona. Yebo sawubona ngibingelela abalaleli emakhaya. Ninjani niyaphila? Hayi siphilile. Hayi ngiyazwakala. Ngabe nibekwa yini la enduduzweni? Okay, mhlambe ngizoqala la uWard 88 uke wafika wayivakashela induduzweni. Bafike babona isimo sakhona ukuthi asisihle neze. Induduzweni ke iyindawo ehlala abantu abakhubazekile ngokungaboni abanye bahamba ngama-wheelchairs. So bathe mabesitshela sasisithi thina njengomama bezone e+4 Phungulwa Zone ake size sizoyibheka le ndawo. So sithe masifika ngempela isimo cha besingesihle impela. Kodwa ngokuthi sinothando nabantu esiphila nabo sinothando labantu baseMlazi sasesihlangana ukuthi ake size sizoyilungisa le ndawo. Siqalile ke namhlanje ukuklina siqale ngama-toilets nendawo abagezela kuzona esisazoqhubeka ke lokho kwenzeke. Asigcinile namhlanje wabe kusuku lethu lokuqala namhlanje engicabanga ukuthi nakusasa mangabe sibuya sizophinda siqhubeke nomsebenzi ofanayo ngoba iyindawo enkulu yona kahle kahle ayincane. Hayi ngiyakuzwa. Mhlawumbe nje ungathini nje kwabantu ababukayo ungabagqugquzela uthini ukuthi nabo ey'ndaweni la behlala kuzona bakwazi ukuthi basize abanye abantu? Okay, mhlambe nje okubalekile kuqala kunakho konke ukuthi siyazi imvelaphi yethu. Mangabe sazi imvelaphi yethu lokho kuzosilekelela ngoba imvelaphi yomuntu omnyama ithi thanda omunye umuntu. Mangabe ukwazi ukuthanda omunye umuntu kuzoba lula ukuthi sikwazi ukuthi silekelele abantu esiphila nabo. Mawubheka nje le ndawo ngendlela eyiyona ngale ke nje ukuthi ayilungisiwe nokuthi injani. Lezi indawo zazakhelwe abantu abakhubazekile kodwa ngendlela ekwakhiwe ngayo nje ama-toilet if singabheka ama-toilet ethu asetshenziswa yilaba abantu awekho friendly to i-situation yabo. Ama-toilet adinga mina ngoba ngikwazi ukuyihambela but awakwazi ukungena i-wheelchair. Even obhava bageza kubona abekho right. Mina engingakusho nje ukuthi umuntu nomuntu
akabheke phela umuntu oseceleni kwakhe ukuthi ngabe impilo yakhe injani bese uyalekelela. Okunye-ke abantu ekufanele bakwazi ukuthi akuyona yonke into edinga imali. Kukhona nje lokho okwazi ukuthi ukwenze ungazange uze udinge imali, kwazi ukuthi omunye umuntu aphile ngendlela e-right. Hayi, ngiyanizwa, ngiyakuzwa. Mhlawumbe ukugqugquzela nje abanye omama ukuthi bahlangane nabo kube khona into abangayenza endaweni abahlala kuyona ukuze bathuthukise imiphakathi abangakuyona, mhlawumbe ungathini? Ngingathi nje omama babambane, akukho okuhlula lokho. Once omama bebambene noma ngabe ikuphi la bekhona, ayikho into abangafisa ukuyenza ingenzeki. Kubiza nje ukuthi umuntu abe ne-vision, kubiza ukuthi ukwazi ukuhlangana nabanye omama nikhulumisane, nibone ukuthi imiqondo yenu iyezwana bese niqhubekela phambili nisize abantu bakithi. Njengoba ngibona engathi nisebenzela njenge-MK Party, mhlawumbe umuntu ohleli ekhaya obesangabaza ukujoyina leli qembu, mhlawumbe ungathini kuyena? Hey, hayi ngingathi akeza azojoyina i-MK. Siyaphila kwi-MK, siyathandana kwi-MK. Mina this is my second political party, ngike ngaba kwi-ANC. But angikaze ngibe happy njengoba ngi-happy kwi-MK. Ade ngikwi-ANC nje bengingekho this happy. Ngi-happy, kumnandi, kuyasetshenzwa. Sengathola ngisho sisi bami lapha. Sekuyibona osisi bami and kuyasebenzeka. Hayi, ngiyezwa. Ngiyathemba ukuthi nabo bayayizwela and kuyayisho kona, akudingi kuchaza. Hayi kuyazisho. Hayi, phambili ngembokodo. Hayi awukwazi umkhonto. Hayi, siyabonga. Sibonga kakhulu. Sawubona mfethu, siyakubingelela. Yebo sawubona bhuti njani? Hayi ke, ngcono mfethu, iKhaya TV2 leli mfethu. Manje ubhuti ubekwa yini kulamasango kule ndawo yaseNduduzweni? Oh bhuti, ngiqale ngichaza igama uSiphelele kaDlamini, ilunga leComrade. Sitheme sibona bhuti isimo sala eNduduzweni. Sabona ukuthi akusona isimo esingekho right. Esingekho right kakhulu kangoba isimo esihlala abantu abakhubazekile abangaboni, abanye babo bakhubazekile. Theme sithi siyabheka la sathi yini esoyenza ukuthi give it back to the community, ngoba phela nabo abanye babo abazivotela njengamalunga omphakathi e-MK. So sitheme siqhamuka la sizobheka sabona isimo asikho right, indonga ziyawa, ama-toilets awekho clean, abanamanzi, abanalutho. So sabona ukuthi yini esizama ukuthi sibalekelele just for free, into ezikhiphe imali okwamanje. So sasidecide ukuthi asize sizobaklinela la behlala khona, ngoba sibone ukuthi indawo abahlala kuyona ayikho esimeni esi-right, ayigcolisi ngale ndlela le ngoba manje ingcolile kakhulu nje. Ubona nje sibaklinela nala ey'ngadini just ukuthi bakwazi ukuthi iy'nyoka zingakwazi zingene ngaphakathi. So nje sizobona sisimamele amanye bama-comrade just ukuthi sikwazi ukuthi sizolekelela nakhona la eNduduzweni, ngoba sitheme sisibheka nje hayi isimo asisihle kakhulu. Abafowethu bakhubazekile, ababoni, abakwazi ukuthi uzenzela ngokwabo. So that is why sidecide ukuthi sizolekelela khona la eNduduzweni. Hayi, shuthi niyayithanda indawo eclean nenhle. Ya siyayithanda indawo eclean ukuthi nje give it back to umphakathi. Sizolekela umphakathi wethu nabo babanye bethu, banye bamalunga omphakathi wethu. Esitheme esibuka nje ngisho nje indlela abahlala kuyona ayikho clean, ayinakekelwa, uhulumeni akasayinakekile. So sadecide ukuthi njengamalunga enkutho wesizo omphakathi wethu sizobaklinela, sizobanakekela whatever abayidingayo. Asigcinile-ke namhlanje likhulu nje igcela la ngaphakathi, sazoqhubeka nje sibaklinele nazo zonke iy'ndawo lezi zangemuva nala behlala khona, nokuthi nje kuphi mhlambe ukuthi singakwazi sibalekelele ngakho. Hayi, kuyazwakala. Shuthi nje mhlawumbe ngoba ngeke ngezwe omunye usisi ekhuluma ngokuthi engathi nifuna ukufaka nezitshalo kule ndawo eniyilungisa, eniyiklinayo. Kuyiqiniso lokho? Ya kuyiqiniso bhuti, kuyiqiniso ngoba sitheme sibheka indawo ingasebenziseka kakhulu for ukuthi sikwazi ukuthi sitshale iy'tshalo, senze nje ingadi like ukuze nabo bakwazi ukuthi ba-benefit ngendawo yabo, ngoba le y'tshalo lezi sobe siy'tshalana not ukuthi izoba yizithu, sobe senzela bona ukuthi nabo bakwazi ukuthi befanele bayodayisa noma bakwazi kube nento abazoyithola ukuthi balale bedlile.
That is why besibona indawo le sabona ukuthi ingaba khona umsebenzi ukuthi sikwazi ukuthi sibatshalele khona ngaphakathi. Hayi kuyazwakala, simfisela inhlanhla. Yebo futhi Nibe sibonga engathi kakhulu. ngingakwenza nakwabanye. Hayi asimile nje impela sisazoqhubeka nje sikwenze ngoba kunenye futhi indawo ela ngaphesheya kwaseNduduzweni nakhona ehlala abantu izingane ezikhubazekile, ingane ezincane noma kuyisikhungo esiyimeleke khona, but siyesaya nakhona ukuthi sisaxhumana nomphathi wakhona sibuze ukuthi yini esingakwenza nakhona ukuthi silekelele ngoba bayachaza ukuthi uhulumeni akasabanakile bebexhaswa uhulumeni. Sithe mengibuka futhi nakhona ngabuka ukuthi luningi uxhaso abazolidinga kakhulu. So uthe mengibuka indonga amawindi awekho ukuthi ngahlala ingane ezincane ezikhubazekile engakwazi ukuthi zizenzele. Amawindi awekho kusezihlobo manje kuza nezimvula. So sixhumene namanye ama-comrade nakhona sibheka ukuthi iluphi usizo esingakwazi ukuthi sisilekelele ngakhona. Okay, hayi kuyazwakala mfethu. Yebo bhuti. Hayi siyabonga. Sibonga kakhulu, siyabonga bhuti.